Kulabo abazalwa kusukela nge-21 June kuya ngomhla ka-22 July, okusho ukuthi abantu laba abayikhensa ngomhla ka-22 October iy'nsuku zakho ziyaqala zokwehla kamafutha lawa ehla la. Ngingafuni ngiculela ingoma yasesontweni ekhuluma ngalawo mafutha, kodwa abangazi ukuthi yini yona leyo, umuntu ayibone nje impilo yakhe isishintshile kanti kwenzeke lokho okungaphakathi okushintshayo lo mzimba esingafundiswa ngawo. Ngizongena-ke kwi-zodiac sign elandelayo, zinikeze isikhathi inyanga nenyanga iy'nsuku zakho azizofana, so ngeke uze uthathe ukuthi okay ngoba kule nyanga mina ikhensa amafutha amehla kusuka ngomhla ka-22, 23, 24 kusho kuyoba usuku iy'nsuku ey'fanayo every month. Cho, ngizokwenza nje icycle yale nyanga zijwayeze. Uma unga-understand buza, uma ungayazi le app buza, kodwa nansi ayibizwa ngo-My Moon Phase. Sizongena nje kwi-technology nganza kwethu futhi nje sizoxila sijule ukuze sizokwazi ukuyiqonda yonke lento.